This is Makiwa TV, uSifiso Mtshalo okhulumayo, umagalela ngoJesu abanye begalela ngonyama. Si live esisilemethe kuyona i-joint prayer eyenziwe yona eZululand District Municipality, ihlangene nabaqulusi municipality. Sikhona la ebaqulusini sino Bishop ucele okuyiyona indoda eqhamuke nalombono lo. Mfundisi, sikubingelele siMakiwa TV. Yini lo mbono lona uqhamuke kanjani ukuthi uze usondele kubaholi ukuthi uyokhuluma nabo ukuthi kube nenkonzo enhle ngalolu hlobo esilethela uNkulunkulu eduze? Siyabonga kakhulu, siyabingelela kubabukeli beMakiwa TV. Siyabonga kakhulu bafethu. Into enze lento ukubuka izinto ebezenzeka la emgwaqeni yakithi. Sibuke kwenzeka ingozi eziningi, bangakhumbula ababukeli isikhathi esiningi la kube lebhasi ebulala abantu la ku-R34 amalungu e-EFF ayevela emgubheni weminyaka engama-12 kwabhubha abantu, kanti kwabhubha abantu futhi abantu behamba ngebhasi bebuye emgubheni we-January 8 statement ye-ANC ngoJanuwari, kanti kwagingqa nebhasi futhi abantu bebuya emgubheni we-IFP ka-75 years, ka-50 years. So sabona ingozi seziningi seyivuka nje, sabona ayikhona khona umoya osungena. Ake sihlangane futhi ngabafundi ngoba sike sawuthandaza before lento sayibona sehlile. Sase sibuye sithi ake sithola abafundi futhi sizothandaza. Saphuthuma amashinyane sadibana nezikhulu, saxoxa nazo sayivuma lento. Sambonga uNkulunkulu kakhulu ngabahlonishwa umeya waseZululand nomhlonishwa umeya wasebaqulusini. Esithe masifika kubo ngomlomo ka-MM wasebaqulusini bavele bayithathela phezulu beyibuka lenkinga. Savele kwaba khona nomthandazo ke hey uNkulunkulu wasihambela namhlanje. Sibonga amandla akhe esiwabone esebenza emgwaqeni, yonke imigwaqo ethe sithandaza kuyo uNkulunkulu usebenzile. Yes. Mfundisi, sibona futhi kunesimo esinye sikhona ngoba umfundisi eshila adeshumela umbuyazi. Khona isimo esikhona futhi umfundisi sokudlanga kwama drugs endaweni yakithi eZululand kanye nasebaqulusini nje namaphethelo. Mhlambe siyababona yini futhi abafundisi behlangana futhi nabo abaholi bezwe ukuthi bekwazi ukuthi kuphinde kukhulekelwe lesimo lesi esibhekene nazo sama drugs ngokuba siphazamisa nezimpilo, siphazamisa nenhlalakahle nje yabantu bebonke emhlabeni kaJehova. Iqiniso elimsulwa lelo ekalela mfowethu, angeke sihlale singathandazi sithandaze leso simo ngoba enye yengqinamba ezinkulu ebhekene nezwe manje ukusetshenziswa kwedakamizwa. Idakamizwa ake ibulala izwe, ibulala abantwana bethu, ibulala ikusasa. Uma singabafundisa sikwazi ukuthula sibukele idakamizwa zibulala abantwana bethu. Enye izinto ezikhulekile lapha phakathi ushilo kumpostoli umbuyazi wathi kufuneke siyobulala umoya ngoba lento inomoya othile ufanele siwubulala. Sivele sawuqonda ke sawukhulekela. Ngaphezulu kwalokho asicinanga ukukhuleka. Kukhona ikomiti lapho elasungulwa umeya okuthiwa i-local drug action campaign. Nathi singabafundisa ingxenye yalo. Lapho siphuma khona ke solwa umkhankaso ukuthi siqashise abantu ngokusetshenziswa kabi kwalezi dakamizwa. Ukuthi abafowethu noma beyiphi incindezi abakuyo kodwa bangangeni edakamizweni ngoba zimbulalazo. Zimbulalazo. Sabonga mfundisi siMakiwa TV, mhlambe awakho nje usugoqa ukuthi iziphi ezinye inhlelo eninazo nefisa mhlambe ukuthi niqhubeke nikhulekele nihlangene nabaholi njengoba nani ningabaholi bakamoya kodwa makuhlangana abaholi bakamoya nabenyama khona umehluko ozokwenzeka emhlabeni. Noma kanjalo mfowethu ziningi inhlelo zomthandazo ezikhona njoba sikhuluma nje kunomthandazo sohlelayo sohlelela izikole ngomhla ka-22 August lapha eMondlo. Esihlelayo ukuthi lokhulekela abantwana bethu njoba bezobhala umthandazo omkhulu ozobuthinta izikole eziningi ezikhona ebaqulusini. Lo mthandazo usemqoka ngoba siyazi makubhalwa izingane zethu kube zihlaselwe imimoya ethile. Singabafundisi sihlalileke sabonisana nabomkhandlu nabanye ukuthi ake sihambe futhi siyothandaza ngaleyo langa lelo. Imininingwane yendawo nakho konke sobe sikumemezele kodwa lo mthandazo ukhona. Ningi imthandazo ekhona njoba kuqala uAugust yabesifazane salazi iqhaza libanjwe yibo ekuthuthukweni kwezwe ngokukhululwa kwabantu abampisholo ebugqileni. Siyothandaza uNkulunkulu ukuthi akaphinde futhi asenzele abantu besifazane abavuse abazokwazi ukumelana lezi inkinga sesibhekene nazo ke manje kulesikhathi manje. Thandaza igcwele yonke indawo.
Siyabonga kakhulu Bishop Ucele Simakhiwa TV ngenkulumo yethu sibe nayo ekhethelo. Sibonga kakhulu mfundisi. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ambusise.